Iqiniso elimsulwa. UMandela owaya ejele kanye nalendoda eyaphuma bahluke kakhulu. Lensizwa eyaphuma yacingwa i-Afrika yonke ngemuva kokushona kwaMandela ephekwa ngemibuzo abelungu. Benza i-plastic surgery wase ehlala 10 years bemfundisa ukwenza nokukhuluma kwaMandela wangempela. Kungani sisho lokhu? UMandela engakabi usopolitiki wayengomunye nje umfana omnyama eNingizimu Afrika. Ubuhlakani bobandlululo bebazi okuncane kakhulu ngobusha bakhe loMandela mayephuma ejele. Basitshela ukuthi bonke abangani bakhe basesigodini bashona. Ingakho enesizungu esikhundleni sokuthi aye ekhaya abe nomphakathi wakubo, ukuze athole ukuthi kwenzekani emphakathini wakubo. Uya kwaManels, umndeni ocebile onamamayini ezweni. Aye khona ahlale emzini wonlungu. Iqiniso, uMandela lo wabuzwa imibuzo ethile ngumphakathi wakubo. Umkhohlisi akakwazanga ukuyiphendula. Kungani? Ngoba wayengekho. UMandela wangempela kuphela owayezokwazi. Isizekelo. Babebhukuda kuphi emfuleni? Yiliphi itshe ababegxuma kulona bebhukuda besakhula? Nezinto nje ezenzeka kuyena nasemphakathini. Umzukulu kaFevot, ubaba wobandlululo Apartheid, waqokwa njengomsizi kaMandela. Personal assistant. I-agent lobandlululo Apartheid, emgadile. Yimuphi umholi umongameli weqiniso obengavumelana nalawo manyala? Umzukulu wabona ukuthi uMandela mkhohlisi. Uyageja esigodini ngakho wasuswa waya kwaManels. Ngemva kwalokho, kwasetshenziswa abezindaba ukusidayisela i-narrative eyombedo. Iqiniso lithi ushintsho lethu ledemocracy ekhodesa ne-constitution yi-fraud. Ukukhwabanisa okukhulu emlandweni womhlaba. Iqiniso. Vukani bafowethu.